Siphinde-ke sikwamukelelana-ke kwi-channel yakho-ke emnandi kakhulu la sisuke sikubhekela-ke khona-ke amaphupho ngokwahlukahlukana-ke kwezimo-ke. Ungakhohlwa laphana-ke uku-subscribe-a, ulike, uphinde-ke ushere. Sixolise ngokuphosta kudala ingenxa yebhizi umuntu abhekene nayo. Namuhla sizokubhekela-ke amaphupho abika ukuphoxekala noma izehlo ezingezinhle ongase ubhekane nazo. Ukuphupha uphunyelwa amazinyo kuchaza ukuthi uzolahlekelwa into eyigugu kuwo, kungaba umndeni wakho noma enye into yezinto ezibalulekile kuwena. Ukuphupha unqunu naked ungagqokile, lokho kuchaza ukuthi kukhona imfihlo noma ihlazo elizovela ngawe. Kanti-ke ukuphupha umuntu noma wena udakiwe lapho usuke uphuze khona utshwala, kuchaza ukuthi lowo muntu noma wena unezinkinga ezahlukene ezikuhlulayo okwafanele ulwe ukuze kwazi ukusixazulula. Kanti-ke uma uwumuntu wesimame, ukuphupha okumaphirodi esikhathini kuchaza ukuthi kunesisu somntwana esaphuphuma noma esachitheka okufanele sihlanjululwe. Kanti-ke lana kwi-channel yethu-ke nje sizodane sinazisa-ke sinifakela-ke amaphupho ngokuhlukana kwawo. Ungakhohlwa-ke ukushaya i-notification, kanti-ke ukulandela iphupho lokho kusuke kukunikeza ukuqonda ngokwempilo yakho noma ngokwesimo sempilo-ke okusona-ke. Siyabonga-ke ungakhohlwa-ke uku-subscribe-a-ke, ulike, uphinde-ke ushere.